Ngabe ngiqamba amanga mangathi ngake ngaye eAmerica. Kodwa-ke ngibone emamuvini ukuthi abantu bakhona baphila kanjani. Bavuka ekuseni, behambe beye ewindini, befike bevule, be-enjoye i-city view, bephinde bethole nane-sea breeze. Mina anginakho konke lokho, kodwa impilo engiphilayo, ngiphila isi-movie, ngiphila isi-America. I'm sure niyazibuza nje ukuthi ngiwubani. Igama lami nginguMbalenhle. Lesi isitori sami nama-siblings ami. First things first, ngizoqala nge-introduction. Hey sis! Ngathi usemudini nje namhlanje? Angisho phela mina ngine-date namhlanje. Ngempela? Lo u-Aphiwe. Thina simbiza ngo-Mickey Mouse. Akuve ngayifuni leyo nto. Kodwa ubaniko le ndaba. Asilungise phela. Lona uNtsika, inkosana kaBaba. Akuve nesicefu uNtsika. Ekuseni kangaka usuvukela ubhiyo, swenkile yaphi? Saye ekuseni mase ku-1 phela ngizinto la kushaya u-1 dala sivukile ikuseni nje intanini kuseni. Hayi bo phela mina ngiyakhathala. Mina usebenza la ekhaya. Ngani? Hayi kahle. Kwalobhiyo nje uphuza uthenga imali yami. Ngabaza amandla ami. Bese kuba uThulani. Simbiza ngoThulasi kwesinye isikhathi. uThulani welama mina. Sonke siqhamuka komama abahlukene naseyindaweni ezihlukene. Kodwa sizalo ubaba oyedwa. Ubaba unezingane eziningi. Nani nisazoyibona mangabe eqhubeka isikhathi. Kodwa lokho akubalekile. Okubalekile nje ukuthi sabe igazi elilodwa, saba kwaMthembu, siwomvelasi, okuyinto engasoze yashintsha leyo. Hey Thules. Yazi ngenza ukudla la and angazi noma ngenza i-sandwich noma ngenzeni, but I'm thinking of ukuthi ngenza upasta lo ngafundiswa uma. What do you think? Hey, enza noma yini mingi for as long as ihleke nje. Yeah. Ubukeni la? Politics. Boring. Ziyabhora lezi zinto muswayibukile. Zibalekile lezi zinto mingi okusiza ukuthi uzazi eziphishe manje. Ubani nendaba ngomkhonto wesizwe, like really? Wonke umuntu kahlahle kufuna abunendaba nomkhondo ngoba uqala sinenkululeko nje sayilelwa yibona. Whatever. Like asibuke something eno action yabo, enobo dish like opopai yabo, into no action nje. Indaba zami politics uzowenzani? You understand amasumdala mingikhwetha. Okwamanje okugcile kwenza ukudla. Ufuna uzibona ngisuthi. Hayibo but. Yazi ngizokwenzela, yazi you know why? Because ungithembisa ukuthi uzongisiza ku project esikole. Ne? Deal. Okay, deal. So. Hey, ukumbali. Hey, Mickey Mouse ngena nje unenamba ngini. Whoa. I'm not Mickey Mouse. I am Mickey. Mickey girl, Mickey the it girl, Mickey hot bae. Hey, yabo. So yafana nje ku 6 no 9 yafana yonke. Yazi, I'm thinking lana since ulona uPortia ebuya ejele. I'm thinking of simenzele welcoming party. Yabo, like simthengele imbali, kube nama balloons. Yabo, and then put a big burner ebhala ukuthi welcome to the Mthembu family, Portia. Yabo?
Mickey. Mickey. Kandanten ku. Danten ku Mickey. Awuthe singalibiki igama la Portia. Gogo na wenza ntoni? Awukuthi bengi. Ungangapi nithethe into eyi-1 nawe? Danten ku ngobiza igama lika Portia apha endlini. Utheni ufuna manje ngiphinda nento eyi-1 nje? Kuyona nenza isibhanqa. Danten ku phinda negama lika Portia. Intoni lisemva kwakho? Izitya. Uyabona uba nazi izitya nazi iziphontshi zigcwele phaa esinkini. Uthe ngahlamba izitya eziya. Hamba mohlamba ezazitya. Hamba mani. Uphendulana nama. Kodwa uyabona ukuthi ungathi usiqinisa kakhulu isandla la kumiki. Phela usemncane umiki. Mickey sekhulile yazi. And kuyanyanzeleka yazi ba yonke into ayithethayo nento ayenzayo ineziphumo. So izigqibo zakhe kuyanyanzelana ajongane neziphumo zakhe. Kungekudala nje uPortia bazamkhupha ejele. Kodwa phela ayikho indlela esingenza ngayo. uPortia wasekhaya ayikho indlela ukuthi sikujike lokho. Ya ndike ndive loo nto leyo. Nandike ndimane ndisitsha apha ekhaya uPortia ungisisi wethu. Kodwa andiyazi noba nandike nayiva nangoba kuthi uPortia uyalinukisa igazi. Cha andazi ukuthi nicinga belethu akazolunukisa nje. Anoma ngathi ulinukisa kanjani igazi bafo. Angikholwa ukuthi usengafuna ukunukisa igazi lakhe. Ndiyabona uPortia andimazi. Portia iba ndikhumbula kakuhle ngathi bebanjiwe for 8 years. Edonsa iminyaka e8 etrongweni. Loo nto ithetha likhulu ngaye. Andiqondi bikhona intombazana enohlala etrongweni for 8 years. Kanti into eyenzileyo into encinci. Kona ngeke ngazizwe itori ngaye ngumalume Jerry. Enzehla simulise. Uyabona ukuthi umuntu onenhliziyo encane kakhulu. Amabala njani la? Thiwa phela ngathi ngiwaxabana nomunye wabantu aboshwe naye lapha yabo. Eyimebelwa ngathi manje umshaya isihluku wamthatha umfaka esibhedlela. And bathi ezinye izinto ajwayele ukuzenza lokho. So ngiyasola ukuthi akuyena umuntu ongathanda ukudlalela kuyena. Xa usho kanjalo kuzawunyanzeleka silungiselele nantoni na ezawuthi mhlawumbe singajongana naye. Ngoba yena kuthiwa unobungozi. Kodwa kwanyanzeleka siqaphele. Ngiyakuzwa unegama ke lapha. Embali ufuna ntoni lapha ekuseni? Sawubona nawe nsi. Hayi kufama ndikubolisile. Senaxesha laloo nto. Balendlu ufuna ntoni lapha ekuseni? Awucabangi nje ukuthi mhlambe ngigcina amabhizinisi kaBaba Emeli? Ekubhetele ba wenza loo nto manyani awuthini ba. Enso wenza kuthemba wabhizi leqela namadonda. Yilokho ke nje ungicabangela khona. Hayi zizo ezo. Okay hayi. Lokho nje ngicabangela khona. Uzimisela kufana. Ukhona into umlindele? Okay khona ukhona umlindele. Abo Portia. Portia. Andiyazi. Arimja. Hello? Hello? Bani?
Ukuphuma kaPortia ejele kufana nokudedela ibhubesi ezoo. Awazi lizolimaza abantu ngasiphi isikhathi, kodwa unesiqiniseko sokuthi ukhona ozolimala.